Nginibingelele nginamukele bafowethu emakhaya. Lo mla phambi kwenu namhlanje uhlula umthakathi. Kanti uhlelo olubukele ngalesi sikhathi lubizwa ngokuthi isintu nescience. Okuyila khona bafowethu esisuke sibhekisisa kabanzi ngemvelaphi yomuntu, impilo, imvelo kanye nomdali wakho. Uyabona? Izinkulumo zami zigxile kakhulu kwizinto ezithinta ispirituality kanye imatrix. Imatrix ke inama programs wakhona bafowethu ukuthi nathi njengoba siphila la emhlabeni siyaparticipate kulawo ma programs wakhona. Imatrix ke bafowethu iyona mbangela enkulu eyenza noma edalela ukuthi sithole singenalo ulwazi olwanele nolukwazi ukuthi lugculise umphefumulo uyekele kuba nemibuzo ngoNkulunkulu. Kushuthi njengoba sinolwazi nje esingasho ukuthi luyashoda luyaqhuka olungaphelele malungelana noNkulunkulu noma umdali ingenxa yeMatrix. Ulwazi lwethu singabantu asinalo, ulwazi lwemvelo asinalo. Nalempilo ke nje yonkana ngokugcwala kwayo sinikezwe amaqiniso. Konke lokho asinakho ngesimanga sento ekuthiwa iMatrix and thina siya participate kwiMatrix nezinhlelo zakhona ama programs wakhona njengoba siphila la emhlabeni. And therefore ngokwenza njalo sithola singabantu ngempela abayitshela ukuthi bona bahamba ngakho kanti akusenjalo. Izinkulumo zami bafowethu zigxile kakhulu kwi-cosmic history noma ungathi space science mawuthanda, kwi-quantum physics, i-molecular biology, i-physical sciences, i-biology and human anatomy, i-kilontic science, nento esibiza nge-Merkaba mechanics. Bafowethu esiqephini ke esedlule siye sakhuluma kakhulu nge-nature nje kaNkulunkulu umdali. Sayichaza ngokwe-quantum field ukuthi kuza kanjani, zavela kanjani izinto, zisuka kanjani kuNkulunkulu lapha emfihlakalweni from being i-energy kuze kufinyelele la khona sezika nje seziyithi sekuwabantu sekuyihlahla sekuwamafu sekuwama dimensions sekuwama universes nama galaxies. Kwenzakalani? Imaphi ama steps nama processes energy enzakala laphana emfihlakalweni la singakhona khona ukubona? Imaphi lawo ma process aholela ekuthenini kuze kufikwe la thina esesikhona? So saqala from kuyena uNkulunkulu, sakhuluma ngezidalwa ezingokukhanya, sakhuluma ngomsindo, sakhuluma ngeblueprint, sathi iCrystal, kwangena igama elithi Christi, no Christ, o Christos, antichrist, nje bekuwo Christ this, Christ that. Njengamanje ke noma ngasho kuleya video leyana previous episode ukuthi kule video le osuyibukele njengamanje sizongena sigxile sijule kulento yeChrist noma iChrist noma iChristos ukuze phela ke uzo understand izinto eziningi kakhulukazi ngoJesus, ngoba ngathi ngifuna sihlaziye uJesus namhlanje. Sithi ukujula sizothola kabanzi ke nangamaqiniso ukuthi kahle kahle wayewubani, ngoba sazi ukuthi wayeUJesus, wayeUChrist, wayewumlungu, wayewumhlophe, wayezoshumayeza abantu, ezothi akuvulwa amasonto njalo njalo, ethi abantu bayizoni, yena uyindlela yokuthi abantu bakhona ukubuyela kubaba wakhe ngaye, yena umhlabelo, yena uzofela izono zabantu. Yikho konke lokho esikwaziyo. But today sizokwazi ukuthola ama perspectives amasha noma ulwazi olusha. And ngisho ke phela Nkosi yami ukuthi ngikholwa ke ungazenzele yakho nawe i-research, uyabona? Nami ama perspectives wami, and ikhona i-disclaimer vele mangiqala nje ivideo
ngiyakusho ukuthi cha angisho njalo ukuthi ngikholwa nami ulwazi lwami lolu siphile ezikhathini enzima ke bafethu la khona kunabantu abazama ukucontrola iflow of information ukuthi yikuphi okufinyelela endlebeni zabantu yikuphi engamele kufinyelela endlebeni zabantu so bayaye bezama ukuthi babe nezindlela nje abakuntsunya ngazo so that's why sekukhona no disclaimer nani ezinye izinto ngishuzazi ukuthi vele zona kukhona ukuthi zithi azibe ngamaqiniso and abantu abaningi ba aware but ngesimanga sokuthi ke well siphila kulomhlaba esiphila kuwona siyaye sivalwe lapha nalapho ukuthi hayi lokho akumele ukukhulume kufana nako social media masithi yazenzela nje icontent uyabona khona ama video anokuhlala akhishwe kunzima bafowethu uyabona sibhekene naleso simo so ingakho nami ngithi cha ngesimanga soku-understand i-reality esiphila kuyo angisho ukuthi nawe ngikholwa zenzele yakhe research ngayo yonke into osuyizwile iqhamuka emlonyeni wami nosazongizwa futhi ngisho in future ngiyavumela lokho ukuthi abantu abakwazi ukuzenzela bona eyabo i-research if kuukuthi ke wena ayicha vele ukuhlula umthakathi nje oqhamuka emlonyeni wakho uyakholwa then akunankinga ke futhi nalapha awudingi nanokwenza i-research mawumuzwe nje uhlula umthakathi ekhuluma hayi uyakholwa ukuthi izinto ayisho vele zingamaqiniso awudingi nokwenza i-research nalapho futhi kusase right uyabona so sisase lapho ke koKristu bafethu namhlanje ke ngizobe ngifunda nje kakhulu phansi ngoba siphethelana inkunzimalanga yami la engibhala khona vele izinto zami yabona information yami nama spiritual downloads so ngizobe ngifunda khona ke phansi uyabona just in case ungazucabanga ukuthi cha incwadi asingeneke odabeni lolu luka Christ ngoba yonke lento esizokhuluma ngayo namhlanje ihlangene kakhulu nalokho esakwambula about iChristos noma iChrist noma the Christ ukuthi sathi ama frequencies lawo okuyiwona akhanda impilo they are called the Christos frequencies and yonke into ekhona la in the multiverse has got those Christos frequencies and sathi izidalwa noma icreation engasawatholi lama frequencies sibe sesibiza ngokuthi i-antichristic in nature noma i-antichrist okusho ukuthi nama fallen angels lawo hlezi uzwa ngikhuluma ngawo why engama antichrist angiqale ngikutshela angama antichrist ama fallen angels why ke sithi ama antichrist ingoba phela ke enza zonke lezi zinto azenzayo emhlabeni ingoba wasawa receive ama frequencies kamdali sathi into ekwazi ukuthi receive lama frequencies lama Christos frequencies iyahambelana nomthetho kaNkuluNkulu ayifundi ukwenza into ephambene noNkuluNkulu so bona benza kanje ngoba abasawatholi lama frequencies and therefore they are antichristic in nature but ake singeneke kuChrist number 1 nje okumele ukwazi bafethu leli gama elithi Jesus asibuke uChrist Jesus Christ si interested kuChrist ngoba uJesus icode nakhona uzothola ukuthi mawumhlaziya i-abbreviation uJesus asisho kanjalo it's an abbreviation ebese ukuthi uChrist ke yena represents lento besikhuluma ngayo esithi iChrist okusho ukuthi akusisi isibongo salendoda abathi uJesus ngoba wena ungathi wena njengoba nakho nje mina hlula umthakathi mhloli uyabona uhlula umthakathi igama umhloli isibongo nawe nje usiphamandla ndwandwe uyabona so in this case ka Jesu nakhona singayitshela ukuthi uJesus owaka Christ kanti akunjalo uyabona number 1 nje le ndoda yebo kukhona asikhiphe igama sithi nje le ndoda yonke lento eshiwoyo ngale ndoda yake yabakhona le ndoda yake yaphila kulomhlaba but hayi le esixoxelwa ngayo number 1 ekuthiwa umlungu uJesus waka Christ leyo ndoda engikhuluma ngayo igama lawo la ngempela kwakuyeshua umlando usho njalo uyeshua waka Sananda kwakuyeshua waka Sananda wayebeke sebizwa ngoMelchizedek emva kokuthi esegraduateile eGibhithe kwakukhona ama degrees ayesehambe wanyukela kuwona why in fact wayesefikile ezigabeni eziphezulu ezigabeni zokugcina uyabona kuya kube nama degrees ke noma ama levels kulento ye awakening so i level ayesefinyelele kuyona wayesefanele ukubizwa ngoMelchizedek Melchizedek i classification yama entities oqala akhona le in the multiverse njengoba ubuzwa ngikhuluma ngedalo eziwukukhanya neziwumsindo uMelchizedek falls is an entity le fola ngaphansi kwama ikhona in both light and sound but specifically la uJesu ayivela khona ila
sound energy field, sorry, kwi light energy field la ayivela khona kwi Kirasha njengoba uyawuzwa ngikhuluma ko live. So kune entity ephila lapho that's regulating something called the Emerald Order. That is the first order of creation eyaba khona before kube khona any other creation. So Jesus was coming straight from there. So Melchizedek specifically describe that entity and the dimension avela kuyona uJesu. Uyabona? Walithola leli gama after singathi nje esethwasile ngokwesigaba sokugcina sohambo lwakhe likamoya wabe seqomeliswa ke ngaleli gama okuwukuthi naye wayazi ukuthi limfanele because uJesu wayelo muntu onawo wonke ama memories wakhe from fetal integration. Fetal integration la kuhlala khona iqanda eswini. uJesu is conscious of all those processes. uJesu was conscious of la evela khona. Even noma esezelwe eseyingane was peculiar uJesu. Wayenama memories athusayo. Wayenza izinto ezithusayo because he was distinct. Wayezelelana ukuzoba isikhumbuzo kuthina to become an awakening ukusibonisa ukuthi lento ayiyona nathi sasiyiyo. So ngithi kuwe ke indoda kanjalo yaba khona la emhlabeni. Asikuvume nje lokho kuqala. Owakwaba khona umuntu kanjalo la emhlabeni. Zonke lezi zinto esesayizazisho noma sazizwa ekakhulukazi encwadini encane. But kube namanga amakhulu ke laba fowethu ikakhulukazi lama sekukhulunywa ngendaba ye crucifixion. Le video ngibona ukuthi izoba enough ukuthi sichaze konke lokho. Ngizocacisa nje lokho kungakucacisa. Mhlawumbe sengabuye ngenze enye video ke sengizokhuluma ngayo mhlawumbe sithi Jesus Christ noma sithi Christ part 2 uyabona noma sithi kuleyo episode bani episode 5 esizolandela ngayo ozobe futhi esayisiqhubhekezelo sakho lokho. But okwamanje ake sigxile kulokho esingakhona ukugxila kuko. Ayibethelwanga le ndoda. Yebo ikhona indoda yale ngisiphambanweni. Kodwa akusiyo le thina esiyaziyo esitshelwa ngayo ngoba le ekukhulunywa ngayo lapha eBhayibhelini ayibethelwanga. Kuhlangahlangene bafowethu. Awu3 lama character. Masikhuluma nje ngoJesus Christ awu3 lama character. Kukhona uJesu lo original lokuqala uJeshua 12. Kukhona uJeshua 9. Uyabona? Ibona laba bo2 ababethunyelwe. Bathi mabethunyelwe ngendlela ababesebenza ngakhona uJeshua 12 wayedisciplined naye u9 wayedisciplined but wahamba umlomo wakhe wabamanzi uJeshua. Angithi noma uYeshua because of Y and J. Ngaleso sikhathi uYeshua lo u9 ke indlela ayiphila ngayo kusho ukuthi iawakening yena yayimenza a behavior ngenye indlela because wayehambe ekhuluma kakhulu kanti ngalezo ikhathi amaRoma vele ayengafune lutho olwalizophazamisa umbuso walo and lo uYeshua 9 wayehambe libe esabalalisa iawakening evusa abantu nakhona ekhuzwa ukuthi le nto akangayenzi ngoba izomdalela amazinyo abushelelezi. Idalwa ke ngoba bobabili labo Jesu babegadiwe bebhekwe kakhulu highly guided. Yabona nje ku impossible ukuthi kwangathiwa wabethela uJesu ngendlela ayigadwe ngakhona. Uyabona khona koGibhithe ngoba ila initiate la khona. Egadiwe by izidalwa ekungesize ezala emhlabeni njengoba ngihlezi ngisho ngikhuluma ngama aliens or other dimensional beings. Angithi usuyazi nje manje ukuthi khona ama guardian angelics nama fallen angelics. So ingxenye yama guardian angelics yayihamba kakhulu nalabo Jesu boba u2. Babezela inhloso zabo bafowethu ngoba umhlaba mdala kwasekuphilwa. So kunezinto ezenzeke emuva okwaphoqeleka ukuthi labo Jesu bafike abafika kanye. Uyabona? Bafike labo Jesu bezokwazi ukuthi ngokuphila kwabo nangokuvibrate kwabo ama frequencies la emhlabeni kulungiseke lokho kwenzeke emuva. Babezele lokho kodwa uJeshua lo oqala u12 wayezele lokho plus ukuzovusa abantu umhlaba wonke aphinda bezikhumbuzo sento abantu nabo abayiyona. Uyabona? So ngokwenza kanjalo ke bagcina beyithola ngempela amaRoma sebafuna. Right ke so kuTexas enjalo ama guardians lawa ayihamba kakhulu nalabo Jeshua bo2 they figured out ukuthi basenkingeni phela manje because yayi secret lento yayizokwenziwa oJesu la emhlabeni noma uJesu nje. Uyabona uYeshua ngisebenzisa uJesu ngoba igama solujwayela. Yayi secret kwakumele kube into eyenzeka la undercover. Uyabona ngingakhulunywa ukuthi manje sekuyinto egcwele nje all over. Uyabona and noma kukhona indawo abayihambelayo bakwazi ukuthi babe ne privacy. Uyabona labo Jesu noma lo Jesu uYeshua u12 ngoba uyena wayibaleka kakhulu. Uyabona? So kuTexas njalo ke ayise ama guardians
afigure out angithi uhlezi ungizwa ngikhuluma ku-quantum physics ngithi ama-fallen angels ayakwazi uku-infiltrate amaphupho ethu, imizwa yethu, ama-thoughts wethu nama-gut feelings njalo njalo. Ebese wena uthola iphupho, uthola i-idea, umcabango, uzwe imizwa, izinto oy'tshela ukuthi zivela ngakuwe kanti akunjalo zifakiwe kuwe zashuthekwa kuwe wase wena uya-actor. Cabanga angithi ukuzwe kuthiwa a puppet and a puppet master. Uyabona? So lezi zinto lezi ithombe lamaphupho abawafaka kuwo acabange njengama-strings we-puppet. Azokwazi ukuthi akwenze wenze into ethile. Angithi ukubone mabedlala lento yabo i-puppet show, uyabona ukuthi usuke enyakazisa izintambo bese kunyakaza lo yapopayo unyakaze ngendlela onyakaza ngakhona kodwa yena esuke unyakazisa ngalezi izintambo. So kusho ukuthi lezi izinto abayifaka kuwe ngaba amaphupho engabe yini zizokwenza ukuthi wenze lento abathi yenze. Yiwo ka ama-strings lawo. Amaphupho aya-infiltrate abafethu. Siwaqaphela amaphupho. Singawakholwa yonke into eqhamuke emaphusheni. Ziya-infiltrate lezi zinto. Angithi manje lezi idalwa masiya kwi-quantum field. Lezi idalwa zikwazi ukumanipulate i-energy ne-matter. I-energy ne-matter yizi izinto lezo wena ezikukhandile. So mangabe beyimanipulate lezi zinto wena uzoyikholwa into mayiqhamuka kuwo. Hayi ngibe nephupho. Uyabona? Hayi nginomuzwa othile. Yazi ngicabanga le idea ngicabanga ukwenza ukuthi. Yabo? Kanti okuningi kwakho aqhamuki from kuwena. So ngokusebenzisa leyo nto ke yokufaka izithombe nani base betargeta esinye isidalwa. Ngaleso sikhathi sikhona isidalwa esasiphila ngokwakheka leso sidalwa sasithi asicishe siyele kulabo Jeshua bo2. Sesikhuluma ngama DNA strands lapho, sikhuluma ngama cellular memories. Lesi sidalwa sasithi asiyele kulabo Yeshua laba. So base infiltrate basifaka lamaphupho lesi sidalwa basifaka lemizwa sithe mazivuka saqala sathola manje amaphupho lesi sidalwa nama memories sazikhumbula sona ukuthi siuJesu. Uyabona? Saqala manje lesi sidalwa basifaka lonke nolwazi yonke into yahlohlwa kulesi sidalwa. Saqala manje sahamba sakhuluma lesi sidalwa sashumayela lesi sidalwa sahamba pheke kwamanzi lesi sidalwa senza izinto eziningi nje ezayithusa sihamba lesi sidalwa singesabi lutho. Uyabona? Sihambe senza izinto engamele ngabe siyazenza. Uyabona? Ukuze kumaRoma ngoba ayisebambile vele amaRoma ukuthi ukhona umuntu ongathi kuthiwa wenza into kanjalo ukuze la amaRoma ezobulala lesi sidalwa kungabulawa labo Yeshua bo2 ngoba bathathwa bona bayocashiswa impilo yabo yayisisengcupheni ngenxa kaYeshua 9 njoba sengichazile kwakuYeshua 12 noYeshua 9 u9 lona no12 urepresenta ama DNA strands usuyazi ukuthi wena usithi ukuze umuntu ekwazi to embody the Christos frequencies kumele abe nama 12 active DNA noma genetic strands. UYeshua lo engithi uSananda uMelchizedek waye ubizwa ngo12 ngoba ama DNA strands wakhe ayo12 aye active. Yingakho ke naye wayekwazi ukuhamba emanzini ekwazi ukwenza zonke lezi zinto eshintsha amanzi wenze iwayini zonke lezo imanga lezo wayekwazi ukuzenza. UYeshua 9 kusho ukuthi naye khona ekwazi ukwenza to a certain level but wayengagcwele ama DNA strands wakhe wayengaphelele njengalawa ka12 so kwakuhamba kube khona lapha elimiteka khona uYeshua 9 yethu yena wayekhuluma kakhulu waze wabadalela inkinga bo2 labo Jesu lapho kwase kuphoqeka manje ukuthi kutholakale lesi sidalo esizoba umhlatshelo sikhunjuzwe size sifakwe lezi ithombe siyikhumbule sona lesidalo kuba yisu Jesu na ngempela kwenzeka sahamba lesidalo sehla senyuka senza yonke lento kwafinyelela lapho ke niyalwazi lo daba lapha ebethelwa khona ke lo Jesu ngeke ngichaza kwafinyelela la khona ebethelwa ke lo Jesu sengithi kuwe lo Jesu wabethelwa kwakungesuyu uYeshua lo wayezofundisa ezeliya awakening umuntu nje lo yawathola ama guardian angels amthatha amsebenzisa ukuze kuvikelwe laba ngoba laba babe important kakhulu ngesimanga sokuthi nawo ama guardian angels inkosi yami phela benevolent I understand into ayenza kulesa sidalwa sathi mase sifa sakuthiwa safike sathola i-highest position yaso ezulwini ngoba sa-ascenda naso leso sidalwa leso you know so safike sabongwa ngendlela esabongwa ngayo senza i-dimensional ascension hayi ukuthi sasilahlwa noma sasizondwa ama-guardian angelics anomusa awafani nama-fallen angelics so I understand ukuthi lokho akwenza khona kwaku-wrong ingakho bafike bamsula ilonda ngale bamkhomelisa ngendlela bamkhomelisa ngayo uyabona so ilokho nje okokuqala kumele sikwazi ingane zakwethu
uYeshua was here ukuzozivusa wayezositshela ukuthi nathi singonkulunkulu wayengenzela ukuzotha kuvulwa ibandla yena uyindodana kaNkulunkulu thina sizulu kumele sikhonze ubaba wakhe ukuze sifinyelele kubaba wakhe siyomele sidlule kuye futhi ubaba wakhe kuphela onguNkulunkulu kwakusuye uYeshua 12 lo uYeshua masikhuluma ngoYeshua mawuhlezi uzwa nje kuthiwa Yeshua abantu ngapha nangapha abanye baze bathi Yahushua bambiza ngamagama amaningi but basho lo muntu uYeshua fako wakaSananda eclassify ngoMelchizedek so maseliphelele uYeshua Sananda Melchizedek wayehamba nomunye o2 Yeshua 9 uyabona bevela from the same dimension you know kwase kuba khona lo omunye liyabona lo omunye engimusho egcineni lo wabethelwa wayengathunyelwa kwangesiyinhloso kwakhona ukuthi aze afakwe lezi ithombe azabethelwe konke kwangesingxenye yeplan uYeshua 9 owaqala waba nesipepe ngoba iawakening yayimshisa ngaleso sikhathi uyabona imshisi iawakening eba nesipepe impilo yabo imessage ngoba phela class kunempimpi niyazi imessage yahamba yaze yafika kuma council amaRoma uhulumeni wamaRoma wayibusa ngaleso sikhathi uthi no hayibo njalo kunomuntu wenza ukuthi nokuthi le empire yenu izowa akuthola lokho ama guardian angelics ayise enza lento yokufaka lezi ithombe amaphupho nani kulomuntu nalemizwa wayibone uJesu kwase kubethelwa yena ke inkosi yami ikhona indoda yabethelwa yes but kwangesiye uYeshua uyabona so asihlalo dabeni ke lapha ngoba ngithe sizokhuluma kakhulu bekumele ngiucacise lo mlando nje uwazi ukuthi kunokudideka la kwendabeni kaJesu uyabona ukuthi uyabona kwakhamba kanjani so bengithi ngicacisele nje lapho ukwambulela lapho andoba singene kuKristu njengoba ngithe sizokhuluma ngeKristu nje right so kuyo yonke into esengichazile kushuthi wena usuya understand njengoba kade ngichaza ngisekuqaleni ukuthi uChrist wavela kanjani igama elithi Christ uyabona kahle kushuthi lama Christos frequencies noma le Christ noma le crystal noma iCrystala yonke lento enoChrist esengikhulume ngayo kusho ukuthi kahle lapho kukhulunywa about into ebizwa ngokuthi iChrist consciousness ngolimi lwala emhlabeni esizoyizwa kangcono unokuzwa ku social media abantu abaningi bahlezi bekhuluma ngento ekuthiwa iChrist consciousness this Christ consciousness that so igama elithi Christ kaJesus ukhuluma ngayo iChrist consciousness ini Christ consciousness ilama frequencies lawo eChrist engithi uma usunawo emzimbeni ngenxa yokuvula ama strands of DNA wakho onke u12 uyakwazi na ukuhamba emanzini yiyo lento esasizoyikhunjuzwa uJesu uyakwazi na ukondla abantu ngofish owodwa namabhansa u2 noma ofish aba2 ngamabhansa u5 uyakwazi na ukushintsha amanzi wenze wayini ngenxa yalama frequencies they are called the Christos frequencies and ethina la ngolimo oluzwakala kangcono sithi Christ consciousness noma Christ oil ama concept eswaziyo la kukhulunywa ngaleyo nto ke makuthiwa Christ hayi uJesu uJesu kuza kanjani thabizwe ngoChrist azagcina sebizwa ngoChrist ingoba wayezofundisa ngayi Christ vele noma iChrist noma ama Christos frequencies kanti futhi wayesenawo yena kushuthi nawe sizama ukuthi ngoba wayezokukhumbuza uJesu nawe ngithi ethu nawo ama Christos frequencies kushuthi nawe mawungawa activator wakhe ama Christos frequencies uhambe pheke kwamanzi wenze zonke lezi zinto ayizenza kuyobe sekukufanele ukuthi nawe ubizwe ngoChrist kusho nje ake sithi wena igama lakho usiyamthanda mazibuko igama lakho wazalwa nalo kusho ukuthi nawe once wa activator ama Christos frequencies wakho uzobusubizwa ngosiyamthanda mazibuko Christ ake sithi igama lakho usiyanda Nsibande but wa activator ama Christos frequencies wakho usuzoba usiyanda Nsibande Christ uChrist uyabona ukuthi ungena kanjani udefine istate osuke usukusona whereby you are now Christic in nature usuzibuyisele back into where you originally came from ngokwama frequencies nangokwama states of minds nje noma state of vibration and thinking lokho konke lokho esengikushilo nje bafethu kusho ukuthi for all beings to embody the Christos frequencies of creation they must have 12 active strands of DNA in their genetic structure lento kade ngisho ke bafethu ukuthi ukuzeke lama Christos frequencies ukwazi wena ukuba nawo abe khona emzimbeni wakho ukwazi ukwenza zonke lezi zinye izinto ama strands of DNA ekumele abe active lapho kuwe iminimum awu12 and njengamanje thina si operate ngawu3 can you imagine ukuthi sekude kanjani ukuba Christed
operator ngawo 3-dimensional strands. But currently njengamanje we have been ever since 2012 we have been humanity has been going through a stage of activating the 4th strands now. Kukhona abanye bethu who has got their 4th DNA strand active right now. Kwabanye ke kusasa umqansi. And kubonakala ngama symptoms athile sesiwabize ngama ascension symptoms. Mhlambe ngaba yigulo, mhlambe khona into osuhambe nayo for a very long time since 2012 now usungabala ukuthi yazi mina lokugula lokwangiqala ngo2012. Even before 2012 still it's been ama ascension symptoms, not ukuthi ngoba mhlawumbe unenkinga noma inkinga yomsamo, it's just that phela sesakhathazeka kakhulu la emhlabeni asisakwazi ukuyinqindi nokuzibhakela sisazi ukudini, uyabona. But ukuze ukwazi ukuba nalama frequencies you have to have 12 active strands of DNA. Lo 12 strand of DNA ngikhuluma ngawo uyinto kanjani? Angithi uyabona lapha esikoleni sihlezi sifundiswa nge-DNA, but indlela abasifundisa ngakhona esikoleni basifundisa nje about 1 DNA strand. Sengithi ke mina thatha lo 1 DNA strand ucabange umisiso kwewasho. 1 DNA strand, 2 DNA strand, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Uyinto vele kanjalo lo DNA. I-strand esisodwa sikhanda u-DNA strand 1. I-strand hayi ukuthi leya DNA eyodwa abakufundisa yona laphana kwa-life sciences sekuphelele kwama-DNAs wakho. Ayashoda kakhulu. Bakutshela ngeyodwa wena. Sukunenhlahla mawutshelwe ngawo 3. You know, nami into engize ngayithola nje sengikhulile ngokufunda kakhulu kwazi mangilandela uAshayana ukuthi hawu kanti sinanga bengingakwazi kwakhona ukuthi hawu 3 vele operator ngawo since sikuyi 3rd dimension. Phela i-dimension 10th dimension uyi-accessa ngokuthi kuvuleke i-DNA strand ethile. Njengamanje njengoba sisela kwa physical kakhulu kwazi singakakhoni u-astral projector siye kwi-4th dimension. That's because asikakam-activate u-4th DNA strand. Masingam-activate so khona uku-astral project futhi siyoze sithathe nemizimba yethu siye nayo kwi-4th dimension naku-5th dimension kanjalo. Ulibofuzo libaleke enganza kwethu libaleke kakhulu. Yabona into ekuthiwa i-DNA ungayibukeli phansi iwumsuku injini yempilo yakho. Ake sishiye nje electromagnetic frequency no sound and light njalo njalo. But i-blueprint yakho enye e-physical ulibofuzo lwakho enekuhlala izinto eziningi lapha. Leyanto ikwazi ukumumatha ama-frequency waphakela umzimba wonke. And ak-influence lawo ma-frequency lawo. Nezinto zamathongo zihlala kulo ulibofuzo. Ingakho ngihleze ngithi thina sisacontrola ulibofuzo mangabe silibe senza izinto zamathongo. Ingxenye yofuzo yolibofuzo lwethu ekumele si-switch off, siqale si-activate ingxenye yolibofuzo lwethu ehlangene ne-life purpose. Uyabona? So, isidalwa ke siba nalama frequency mase sinalama active DNA strands. Right? With that said, siqhubeka sithi Christ therefore is not a surname of Jesus, but a substance of energy found in an active 12 DNA strand. Iyo yonke lento ade ngichaza ngithi ke lana uChrist kahle kahle akusisi isibongo sika Jesu, isubstance ye-energy, ama-frequencies atholakala in an active 12 DNA strands. Shoot wena wa-activate ama-DNA strands wonke awu-12 uzobe usukwazi ukuba nama-Christ frequencies noma i-Christ consciousness noma i-Christos oil. Uyabona? This means Jesus was called Christ because he embodied these Christos frequencies. And he came to earth to remind us that we also embody the same. And we must activate this Christos substance. Uyabona? So, kusho ukuthi lapha uJesu wayebizwa ngoChrist ngenxa ukuthi wayenalama frequencies and wayefikelela emhlabeni ukuzosikhumbuza nathi ngokunjalo. Hayi ukuthi wayezothi mhlawumbe akusonto yonke lento ade ngiyichaza. So siqhubeka sithi a person who embodied these frequencies can transmute all matter forms and break all physical laws of nature because the Christos is a combination of universal laws of energy. Uyabona? Sithi lana umuntu onalama frequencies ke uyabe esekwazi ukwenza lento ekuthiwa i-transmutation. Lo muntu uyakwazi ukumanipulate i-matter lo muntu lo. Njengoba de sikhuluma nje ngama aliens ukuthi nawo uyakwazi ukumanipulate i-energy ne-matter. Lo muntu lo osuke efana noJesu uyakwazi ukumanipulate i-energy ne-matter lenyama le. Yingakho phela ekwazi ukushintsha amanzi awenze iwayini. Ingenxa lama frequencies ayirun emzimbeni wakhe. Yingakho phela ekwazi ukwenza zonke lezi zinto. Ngani? Ngoba lama Christos frequencies sichazile kwi-video edlule ukuthi lama Christos frequencies lawo alawulwa yinto esibiza ngokuthi it is the laws of the universe
awuthi ngibize ngegama, universal laws of energy. Kusho ukuthi makukhona umthetho wegravity ufola ngaphansi kwale. Kahle kahle lemthetho esithi nje ilawula ama-crystals frequencies ingaphezulu lemthetho le. Uyabona? Kusho ukuthi the laws of physics ingaphansi. So law of physics akakwazi ukushayela lo umthetho lo. Uma ethi lo akabelieveli kwi-gravity, ethi lo mina ngiyi-gravity, lo uthi wenziwe yimi mfana, thobela umthetho wami. That's why amanzi ayemthobela uJesu nemvelo ngokunjalo. Uyabona? So ilokho esizama ukuchaza ukuthi lama crystals frequencies ubona ngathi sidalwa esiwembethe nje lama frequencies sikwazi ukwenza zonke lezi zinto ezayisho uJesu nokunye njalo okungaphezulu okuyimlingo kithi okungasithusa ngempela. Yonke lento ihlangene ne frequency ne vibration ne energy. Uyabona? Ayikho into ekuthiwa umlingo. Uma usukwazi ukumanipulate i-energy ngengqondo yakho, umlingo kuwo liyaphela igama elithi umlingo kuwe it's common sense, not magic, not mystic. Magic and mystic, those words do not exist kumuntu ofana noYeshua. Ngenxa ukuthi usuke ese-ambulelwe to a certain level emangalisayo. Ngenxa yokuba active kwalama DNA strands. Uyabo? Shunje uJesu wayezosikhumbuza ngayo yonke lento, yabona? Bafethu lolu lwazi yonke lento osungiziwe ngisho. Ake sithi mhlawumbe uyaqala nje ukuyizwa intsha kuwe yonke lento. Zwanake. This knowledge, lokade ngikusho, together with that of cosmic heritage, nolwazi lwethu ke lwe-cosmos, umlando wayo cosmos, ukwehla kwayo, ukuhlungeka kwayo, kuze kufinyelele la kithi, izimbe esezazenzeka in the galaxies njalo njalo. Lo mlando lo umlando singenawo, uyabona? It was destroyed ngamabomu. It was also omitted. It was also plagiarized by the Roman Empire in 325 AD. AD stands for Anno Domini, right? Those Roman empires, ababe on a mission, they did a whole lot of things actually. Kungena ne issue yama crusades la khona kwakubulawa khona abantu in the name of uNkulunkulu wabo, right? So ngithi amaRoma ayisizathu sokuthi yonke lento engiqeda ukisho ungayazi wena. Ulwazi vele oselukhona ke njengamanje angisho ukuthi liqhamuka nami kuphela cha ukhona uAshayana wakadini ngihleze ngikusho lokho ulwazi oselukhona but even before kufika uAshayana kungani besingalwazi lolu lwazi kungani nje besingakhulumi nanokukhuluma kungani besingayiquestion inkolo kungani besingayiquestion amadlozi kungani nje besingayiquestion ireality nepolitics. All of that was orchestrated, uyabona, by amaRoma. Ngoba phela amaRoma ayephethe ngaleso sikhathi inhloso zawo kwawukuthi nje to take over the entire planet kube yabo for ama experiments wabo, yabona? So the Roman Empire ngaleso sikhathi in 325 AD they were led by uemperor wakhona bathu Constantine ngenhloso yoku invader iAfrica bayicolonize, right? iAfrica nabantu bayo babefuna ukuyicolonize basically. So kwaku necessary ukuthi bafihle yonke into eyayizokhumbuza ama-Afrika ngamandla awo. From ulwazi babulala abantu ababephethe ulwazi bacolonize indawo zakhona baba disconnect from uNkulunkulu, from indlela zokuphila, from indlela zokudla, you know, to their way of life because base befuna ukuba infiltrate babangene bathatha iAfrica. So ucreator kwalencwadi eyiBhayibheli okuwukuthi abantu vele babe amaKristu ngalesa sikhathi. They were Christian abantu ngalesa sikhathi. And usuya understand ukuthi ngithini mangithi they were Christians. Abantu baba amaKristu lingakabhalwa ngisho ukubhala iBhayibheli. Abantu baqala ukuba amaKristu ngalesikhathi kufika uYeshua la. Mangithi Kristu usuyazi phela sikhuluma ngeChrist, Christos. Kathi sengichazile. Ngisabuyela kuyo. iChristianity yaqala ukuphila la. Okwakuyiyona true original format yeChristianity. Hayi lese siphila manje. Lese siphila manje iyabhalwa ngeencwadi zale ya Christianity kaYeshua le yayifundiswa uJeshua. Futhi leyo Christianity yayibizwa ngokuthi it is the ascension teachings. Izinto ayifundisa ngazo uYeshua kwakuyizinto ezihlangene neascension ukubuyela back kuNkulunkulu ukuthi akwazise ukuthi ubani ukuphi ufike kanjani la uyobuyela kanjani futhi uzeleni kumele wenzeni impilo yakho iphile kanjani. uYeshua wayifundisa ngazo zonke lezi zinto wayengasho ukuthi akuduniswe yena thina sizwe njoba isisho incwadi engcwele, uyabona? Wayifundisa ngalawo ma-ascension teachings bayithatha ke lezi incwadi kwabulawa abantu futhi in the process ukuze kukhandwe iBhayibheli, plagiarism yonke leyo.
Ingakho ke singenalo lolwazi namhlanje. But ngiyaphinda futhi selukhona phela manje. Kusukela ngo1999 lwaqala lwaba available lolu lwazi. Kudala nakhona lukhona. Mina nje ngize ngaqala ukulazi last year 2024. Cabanga since 1999 kade ningafinyeleli ngani kimi. Na wonke umuntu oseazi lolu lwazi singafika nje masifika lapha na kuSamuel. uSamuel lapha ku Facebook. Uye ku Facebook ufika usearch ukuthi Samuel B Lee. Uli wakhona uLEE. uSamuel uyamazi ubhala kanjani? Samuel space B space Lee. Omunye wabantu ofundisa lezi zinto engifundisa ngazo. Baningi nabanye abanye kwa TikTok ngokubabona. Bonke labo bafowethu nodadewethu masingababuza ukuthi lwakufinyelela nini wena lolu lwazi? Waqala nini ukwazi ngoAshayana? Uzokutshela mhlawumbe it was 2020 noma it was 2023. Akekho ozothi mina lokungazi uAshayana kusukela mhlawumbe ngo2016. Kade lufihliwe kodwa lokulapho male ngo1999. Kunzima ukuthi lifinyelele kubantu ngoba ilolu lwazi oluba this is the kind of knowledge that empowers a person at a highest level. Ikususa kuwo wonke amaketango obuboshwe kuwo amaketango engqondo amaketango emizwa amaketango eDNA liyaphuculula lolu lwazi lokubuyisela back to isimo awuyisona. Nzuwana ungazalwa ngisho ukuzalwa kusakhandwa iblueprint yakho. So kunecessary ukuthi ababusi bomhlaba bafuna ukulifihla lolu lwazi ngoba luzosempowerisha ngendlela eyisimanga kabi. Uyabona? So ama-Roma is the reason why we don't have lolu lwazi lolu. Uyabona? So bese ngichazile lokho but ngizokusho nje anyway. They came up with an idea to use the books and teachings of Jesus or Yeshua, which those books were the original teachings of the Christos and the ascension mechanics. Why? To create the Holy Bible, which was going to be, which why they created the Holy Bible. To create the Holy Bible, which was to be a fear-based worship tactic. Fear-based. Why fear? Because fear is a low vibrational frequency. Each and every time you vibrate that low vibrating energy, okuyi fear, noma low self-esteem, noma guilt, noma envy, uyagosipa, onke lawo ma low vibrational energies aphelele eBhayibheli. iBhayibheli nje iBhayibheli mawuyiKristu nje zazi ukuthi lemizwa unayo. MawumKristu nje, umKristu lo wamanje ucasukile mfethu alikho iKristu eline peace. Anyone uzothi hayi usho ukuthini unamanga contact with subconscious mind. Khona izinto ongazazi wena ngawe. 95% wazo zonke lezo zinto. That's why mawutshelwe ezinye izinto ngawe kungaba lula ukuthi uyiphike. Especially lezi zinto ezihlabayo. Mangithi nje wena uthanda ukuhleba, uzongiphikisa. Awuyiboni unjalo ngithi wena. Kuhlala ku subconscious mind wakho, ke libe kukulawula nje. Uyabona? Kube mhlawumbe usungazuzwe ngabantu bekhuluma ngawe. Ukuthanda kabi lo ukuhleba. Uyitshela ukuthi bakukhuluma kabi. Basho into yiyona. Inkingi wena awukhona ukuyinuka amakhwapha. Uyabona? So onke lama emotions, ama low vibrational energies. Njalo mawuhlezi uvibrate lama frequencies uyesaba. Uyazenyeza. Awuzithembi, ucasukile, unomona. You know, kuningi nje onke lama frequencies. Ngithi ke iBhayibheli liyakhona ukuthi likuprogram ukuthi ube isidalwa esikanjalo. Kanjani ngoba phela li fear based, li based upon ukwesaba iBhayibheli. Ukuze wena uyithobele yonke into eshiwo yile iBhayibheli, kumele ube kwisimo sokwesaba. So many times la ngasula khona ngemumva ngiyisula ngali iBhayibheli. Mina impela lo. Why? Because sengikwenye certain level ngokunderstand. Uyabona? Which means leya fear ngikhuluma ngayo ngoba ngithi ku fear based nje. Angisenayo mina. Sengazi iqiniso ukuthi yonke lento le kwenzakalani. Uyabona? Lungileke. Lokho kusho ukuthi sengichazile lokho. Mana ke buka ke njoba sithe le religion fear based kumele wena worship according to ifear. Uyabona kumele bakufake ifear ukuze iyafana lento namadlozi. That's why ngelilanga ngathi amadlozi nenkolo kuyafana bafethu singacabanga ukuthi into ehlukile. Namadlozi into ayenzayo le. Athi mawungakwenzi lokho uzophuka umlenze, uzohlanya, ingane zakho impilo yakho ngeke ilunge. Yabona ama fear based tactics wonke lawa ngane zakwethu.
Uyabona? Anyway, buka ukuthi kwenzakalani each time mangabe udumise. Each time a being worships or pray, they are connecting to the false entity which drains their energy without reciprocation, and this is why prayers are not answered. Uthiwa ke njalo mangabe ukhuleka ikakhulukazi mawuzobiza lama code names afana no Jesus, no Amen, you know, no Jehovah. Zonke lezo zinto mawuyiKristu nje ukhuleka. Yonke lawo ma energies ngoba amagama energy. Nikhumbule ukuthi iBhayibheli liyakugcizelela lokho. Nami ngiyakugcizelela ngithi mangithi khona idalo eziwumsindo ngaze ngathi it's the word or sound. Yabonga iBhayibheli lesingisi bathi it's the word. ElesiZulu lithi ulizwi. Nawe kuyashiwo neBhayibhelini ukuthi umlomo uyadala, be careful of umlomo wakho. Right? So lokho kusho ukuthi ke lezi zinto ezikhipha ngomlomo wena uthi wena ufuna ukuyidala zenzeke empilweni yakho, kodwa uyicela kuloNkulunkulu uzisa kuye. Lalela ke kuye energy, amagama kuye energy. Yabo wena nje ukuziba ukuthi amagama energy yena uyakwazi lokho. Ayithathe le energy azondle ngayo. Angithi ukhumbule phela ukuthi yena waxoshwa ezulwini noma lezi idalwa zaxoshwa ezulwini. That's why zidinga abantu abaningi ukuthi bathandaze kuzo bathi zinga uNkulunkulu bazesaba ukuze bezothola lama low energy. Hawu bayigcobeke ngawo ke bayisule bazondle bawadle futhi mabe bayiphilise nje kube mnandi yabona basurvive nge-energy yakho. Kwenzakala lokho yabona. That's why umthandazo wakho ungeke uphendulweke. Abasho ukuthi hawu siyabonga wasipha le energy, hawu siyabonga bayigcobeke benze kwakho bese bethi hayi nathi mithatha lokhu siyakupha nawe siyabonga ngokusiphi. No, that's not what's happening. Your prayers are not answered. Are not reciprocated. That energy is not reciprocated. Therefore, those prayers are not answered. We are wasting energy yakho wena. You know, mangabe wenza le nto all the time. You're wasting your energy mangabe uthandaza ngaso sonke isikhathi. When wabone umuntu wenza masturbation, wasting your life force. That's exactly what happens mangabe uthandaza. Just know ukuthi every time you pray, every time you phahla also, because izinto eziwu2 ayihlukene, kuhluka ingubo nje. But it's the same thing. Ngiyabona? Kulungileke kuthiwa ke lokhu kwenziwa isigungu sama fallen angel ibhodi ama fallen angels amaningi hayi ukuthi uJehova nje entity eyodwa. Ngichazile kwivideo edlule ukuthi ama Jehovian Anunnaki ehlangene namanye amaningi, uyabona, o reptilian, o Omicron, o Draconian, o Nephilim, o Zeta njalo njalo, uyabona, o Anumelchizedek maningi bayibhodi bayisigungu and ba representa lolu hlelo noma le program ye matrix. Njengoba ngichazile eqaleni kune matrix nama programs akhona, bona ba representa lolu hlelo lwe matrix noma lwe matrix olubizwa ngokuthini i-Jehovian matrix. They are staying true to that, and i-Jehovian matrix is fully dependent upon i-religion. Ake ngikusummarizeele kahle ke lento ukuze uzo understand ukuthi kungani lezi dalwa zakhanda i-religion namadlozi nazo zonke izinto ezibangela ukuthi siyithole sesidumiso ongaphandle ekubaneni uYeshua wayesitshela ukuthi uNkulunkulu ungaphakathi kithi. Zwana ke, since everything in the multiverse is maintained by the Christos frequencies, njengoba bese ngichazela ukuthi yonke into ekhona la kwi-multiverse yethu is maintained by these Christos frequencies. Mayisingenawo ama-Christos frequencies iyabe iyenza okuphambene, yabona? And the fallen angels disconnected themselves from those frequencies. Ama-fallen angels azihlamuka wona athi awafuni lama frequencies. Ayethembeni mawubheka wena. Uma sithi lama frequencies iwona a-maintain the entire kuphila kwethu, lama fallen angels uma ezihlamuka kulama Christos frequencies athi azophila ngani? Mawucabanga nje wena azowathola lapha lama frequencies ukuze akwazi ukuqhubeka aphile. Kusho azowathola kuwe, uyabona? But asiqhubeke ke sifundo, right? Since they disconnected themselves from the Christos frequencies, they have to consume that of other beings. Kusho kumele bancela wakho, uyabona? Which is why they created religion and ancestral worship, which is also based upon fear of the dead and their anger. Angithi kwinkolo usaba kakhulu ulaka likaNkulunkulu
ngapha emadlozini usaba kakhulu the fear of the dead, ulaka lwabo. Uyazenza ke lezi zinto zo2. Ukuba zayingenayo ifear mfowethu wawungeke uzenze ngethemba. Uzenza nje namhlanje. Angiphathi angikhathali ngisho ngathi umuntu hayi mina vele ngayikhethela ukwenza izinto zamathongo ziyamsebenzela nana cha. Ukuba ingekho umuntu kini wayesebenzisa lezi zinto wawuzoyithola kanjani? Ngoba ngisho leyo nto wawuyibona ngaphandle yenziwa eminye imindeni wawuyothi wena ayi ekhaya yenziwa leyo nto leyo. So mina ngizolandela okwenziwe ekhaya. Uyikholo nje namhlanje because of history, because of ulibofuzo lwakho. Kulibofuzo lwakho khona abantu ababe amakholo. Ukhonza amathongo nje namhlanje. Ngethembe mfowethu ukuba wanikezwa ichoice wawungeke ukhonza amathongo. Wawungeke uyithola usukhonza amadlozi. Uinfluensiwe by ulibofuzo lwakho. Hayi nani umuntu ongaphandle, ulibofuzo lwakho. Lezi ithombe ezithi ziyafakwa ngamaphupho ziyafika kuwe. Ingani uyababona beze kuwe bekulethela amabhayi nezikhwama bethi uyamukela umsebenzi, bethi khona kumele ahlanjulule, bethi khona kumele axolele, bethi umsamo uyabheda. Thu yizo lezi ithombe. Yabona lo muntu esithi wabethelwa loya uJesu loyana wabethelwa ngenxa ukuthi wafakwa lezi ithombe kodwa ezifakwa yile ama good angels esithi ama guardian angels. Ingakho ngithi bamncephezela ngalokho. Wena ezakho mina nawe ezethi ithombe lezi ezenza ukuthi senze intando yamadlozi njengoba kade ngisho ngithi lezi ithombe zifana nama puppet strings. Uyabona lezo ke zivela kuma fallen angels lezo ithombe. Ingakho sikhonza uJehova, ingakho sikhonza amathongo ngenxa lezi ithombe abayifaka kithi ezisuke ziphethe ukwesaba phakathi ngoba size sitshela ukuthi masingakwenzi lokho kuzoba nama repercussions. Yiyo ke ifear lesithi lezi zinto zoyithu zifear based. Uyabona? So yakhandwa kanjalo ke into yamadlozi nento yenkolo ngoba lama fallen angels ayazi ukuthi wona awasenawo lama energies lama frequencies kodwa ayawadinga ukuthi asurvive asezowathola kuweke usungena lapho ke wena uyabona the fallen angels created a realm of civilization. Zwana kuthela sethongweni balikhanda kanjani besebenzisa i-quantum science noma i-quantum field, i-understanding yalolo lwazi lwe-quantum field. Bakwazi ukuthi bamanipulate i-energy ne-matter ukuze bakhande lasethongweni. Lasethongweni indawo nje i-illusion kahle kahle. Yabona? The fallen angels created a realm or a civilization, indawo yokuhlala, or an ecosystem. Uyabona, an energetic ecosystem. Besebenzisa i-quantum mechanics. Le ndawo le civilization bayikhandelaphi? Bayikhandela next to the soul exit portal of earth to block souls who just departed from ascending to other dimensions. Kusho ukuthi lapho sisho ukuthi nangu dimension 3 nangu dimension 4. Ma ufawona kwa dimension 3 kumele uye kwa dimension 4. But la in between bona bakhanda le civilization. Kushuthi kwi soul exit portal sisho ukuthi la kwa earth wena mangabe sekushaya isikhathi sakho sokuthi ufa. Uyabona? Umphefumulo wakho uyasuka ke enyameni. Nakhona kwangamele kube kanjalo njalo. Sasingafi sasihamba nemizimba yethu. But anyway sesize salana ka siqhubeka. As soon as umphefumulo wakho uphuma wena enyameni uyabusiyongena kule soul exit portal. I-portal umphefumulo ophuma ngayo, soul exit portal. Uphuma ngayo umphefumulo le portal ukuze udlulele ku dimension 4. Base bona in between bakhanda le ndawo le. Uyabona? Umphefumulo oqala owafa waphumela kule ndawo. Bawutshela konke abawutshela khona. Bathi awubuyele ngapha kwa earth. Indawo esebenza kanjalo lasethongweni. Indawo bona laba abahlala kuyo. Angithi yabona nathi nje basihlala la kwa earth. Kade singazi sithola manje ukuthi kanti ilokhu ngana silokhiwe lana idome le ifirmament lesisibona esiyibona isilokhile lana asikwazi ukuya ndawo. Baqamba manga ke no Elon Musk imabeli bebethi bona bakwazi ukuphumela out of space baye ko Mars. Udinga ukuvula ama portals ukuze uye kwa Mars noma uye kwamanye ama dimensions. Awudinga ukunyukela uye phezulu. Enye illusion leyo. Le ndawo ivaliwe wena wabona i-train obheseni noma nestikselo, i-train nestikselo thina silapha phakathi bese bethi bona bayakwazi ukuphuma beye ku space. Ayikho lo nto amanga. Khohliswa thina. uNASA nje is one of the biggest liars. But ngikholwa ukuthi okunye kwalokho sesiyakwazi ke. Uyabona? So bayikhanda kanjalo ke le ndawo. So benzela ukuthi imphefumulo eqeda ukufa ezophuma ngale portal iphumelela kwela sethongweni.
la kwasethongweni khona uhulumeni bakhona khona ababusi bakhona uyabona ukuthi wena udlulelanga ku dimension 4 kuza kanjalo ukuthi sihleze sikhuluma ngalento ye reincarnation ukuthi umuntu umefile esuka ku dimension 3 ufika ethongweni kule ndawo illusion aphinda abuye futhi ku dimension 3 ezophila esephile emzimbeni omusha no consciousness omusha but with the same past memories. It doesn't matter ukuthi wena wawumlungu before unawo lawo ma memories lawo akhona ku DNA yakho ngiyabona elasethongweni lavela kanjalo yilathi esithi ila kuhlala khona abantu bakithi bangasekho nathi masifa siyofa khona akusinto engabe siyishayela ihlombe leyo ngihleze ngisho ngithi i-reincarnation akusinto ekumele ngabe siyishayela ihlombe ngani zakwethu ayisizi nje ngalutho kunokuthi kunalokho iyasibopha yijele kithi i-reincarnation yabona. So a soul will be trapped in this subtle reality until they have to reincarnate again back to earth. This is the dimension that the Zulus called ethongweni. Sengichazile konke lokho. So since souls are born again in new bodies, it means that ancestral worship is a fear coming from the parental influences of our genes. Lokho ekubalekile. Sithi lana since kwenzeka lento ye reincarnation imphefumulo yaphinda izalwe kabusha izalelwe emzimbeni emisha. Umbuzo usungathi ubaka kanti lo kade ngilethela isikhwama ethi ufuna ukuhlanjululelwa sona ubaka kanti lo kade efika ephusheni lami emotion njalo ngempela mhloli uthi ena kanti ugogo wami uyafa aye kwela sethongweni aphinda abuyela ephile seyiChina ubaka kanti mina lo ngimphuphayo kanti i-answer sithi ke yizo lezi ithombe eyifakwa lama fallen angels ukuze wenzeni wena wenze intando yawo ebese ncela energy yakho ngokuthi uyawesaba uyawathobela yabona. Okay lokho bese ngichazile vele that fear is harvested by the fallen angels for their own agendas babe sebeyithatha ke leyo fear energy njalo mangabe ubesaba ubathobela wenza zonke izinto abayishoyo babe sebethatha lo energy noma ngabe uyaphahla noma ngabe uyakhula bayithathe lo energy leyo benze noma ngabe yini abafuna ukuyenza bazondle ngayo yabona. In simple terms, humans are kept in spiritual loops so that they do not connect back to God. Ngicabanga ukuthi dingichazo le okushuthi nje ngamagama azwakala kangcono sithi abantu bagcinwe esimeni sokuphila la khona belibe bezungeza endaweni eyodwa ukuze bengeze ukukhona ukubuyela back to umdali lo abavela kuwo. Konke lokhu kwenziwa ngama fallen angelics. Ilokho bafowethu nganza kwethe benginiphathele khona malungelana negama elithi Christ, Jesus Christ, Christ this, Christ that. Usuwambuleleke kangcono ke manje uyabona ngalento ekuthiwa wena nje ngeke usahambe uChristosisa nje into ongayazi uthi Christ oil, Christ consciousness ukhuluma ngezinto ongazazi uzokhuluma into eyazi impela nanokuthi abantu uma bafica bethi hey uJesu this uJesu that wena usuzoba nolwazi oluthe ukuthi thuthu ne-understanding engcono ukuthi uba yena lokukhulunywa ngayo ukuthi uJesu yabona. Singakho sanamhlanje ngenza kwethu bengiphathele sona isiqephu ngiyabonga nje ukuthi nikwazi ukuthamela ngalesi sikhathi niphinde nikwazi futhi ukuthi nangokuzayo nikwazi ukuba nami sizoba imbumba lapha sihlale sifundisane sifunde singakufunda sizenzele njalo nathi bafowethu i-research futhi mina angifihli isosi yami la ulwazi lami livela khona. Yes nginawo ama spiritual downloads izinto ezisuke ivela ngakumina uqobo nje straight but when it comes to cosmic history ikakhulukazi space science or mekhaba mechanics lezinto engikhuluma ngazo kinetic science njalo njalo ikakhulukazi quantum physics zonke lezo zinto ulwazi engaluncela noma engalithwasa ngilithatha kumama obizwa ngoAshayana wakadini Melchizedek. Ashayana Din Melchi noma Ashayana to Melchizedek Din ngichazile to Melchizedek kumelele no Yeshua Sananda naye wayeyoshua Sananda Melchizedek. Futhi nje mawuyenza kangcono i-research yakho uambulelwe kabanzi ngehistory uzo understand ukuthi laphana eBhayibhelini kuthiwa kukhona umuntu wesifazane kwakuthiwa uMiriam kwakufike kube uJesu kube uMiriam bese kuba uJohn the Baptist yabona. uMiriam loyo lo muntu esengikhuluma ngaye njengamanje ngithi uyena osilethele lolu lwazi uAshayana wakadini uye Miriam loyo uphinde wabuya in this current lifetime and uyayikhumbula yonke leyo memory uyayikhumbula njengoba disichaza ngithi umuntu you are being born again with those memories. So uAshayana Din is a reincarnate of uMiriam.
ngokunjalo nayo uYeshua Sananda Melchizedek lo esithi uJesu ukhona kudala afike. The problem is for now akakayikhumbuli ukhona ula eSouth Africa ubaba Credo wakusho lokho ula the same Jesu uyabona. It's just that usalele is amongst wena mhlawumbe wena nje uyovuka mase kuyisikhathi sekudlule yonke chaos nakhona ngepurpose uyabona. So ngenza kwethu ilokho ngiyacela nje ukuthi uma usuqedile ukubuka ivideo ucofa isithupha lesiyana ulike usuyazi ukuthi senza kanjani ucomment thank you ufaka idot ufaka iheart or emoji qede lapho uyishare ivideo ukuze izokwazi ukuthi inkulumo zami bafowethu ngoba ziyakwazi ukuthi zikusize wena consciously especially uma umuntu osuke ehlezi ephilela ekwesabeni ziyakwazi ukukhulula inkulumo zami ngokunconywa nje nami abantu sengihambe ngabona ukuthi abantu uma besho kanje usho ukuthi khona inkululeko abayizuzayo ngeinkulumo zami. Therefore mina njengomuntu eyisuka kuye le inkulumo kunginika isibindi lokho sengithi ke ngiyacela wena ngoba usuyazizwa inkulumo zami ngisizeke sibhebhethekise lezi inkulumo zifinyelele kumuntu ekumele ifinyelele kuye. Akusiwona yonke umuntu oyekholelwa lento ngalesi sikhathi but labo abafana nawe nje njengoba usuyikholelwa usuqala ukuyizwa uyabona. Ngingathanda ukuthi uhlabe ikhwelo so that nabanye abantu bezokwazi ukuthi bakhululeke njengoba nawe usuqala ukukhuleka ngenxa yazo lezi inkulumo nalezi imfundiso uyabona. So ngiyabonga kakhulu ngenza kwethu yeah.